Hey sanibonani enhla nasezantsi umhlaba wonke ney'nkalo nje zonke. Nasey'bhedlela lapha ey'bhedlela. Hey sanibonani bakithi ey'bhedlela. Wherever nje la ukhona, la ungibuka khona udokotela lo uMngcwabi Yahlehla. Ngizothi nje sanibonani bese nginikhumbule phela. Bafowethu ngibuye noshuni wamadoda. Bafowethu ngibuye nenkamba beyibuza yena. Ngibuya nale product ngizama ukuthi abafowethu ntambama kungathi makushona ilanga ube nenkinga usabe ukuya endlini ukuyolala. Hey bafowethu, hayi aluyo olubuyayo. Angithi uyakhumbula mangithi ivuka mama, ngithi nansi hayi manje ayikhona uyabona. Hayi ungane zizolala nini noma ungane seyilele yini bakithi. Hey mama, ingane seyilele yini? Hayi bafowethu, hayi bafowethu, ngiyakutshela impela, ngiyakutshela Mncinasi, ngiyakutshela ngiyozwa ngawe ekuseni maliphumile. Ivele ikubambe nje ukuthi inkonkoshela ithule ithi du ikubambe. Hayi mani unganiyangizwa phela isizulu asitolikwa madoda. Ivele ikubambe nje ukuthi thaqa ithule nawe. Kuqhantshe yonke imithambo le. Hayi liyabhubha bafowethu, liyabhubha. Yabona manje liyabhubha, buza mina ngizokutshela. Buza mina 073 219 664. Uyabona nje ngisuke ekhaya manje ade ngiseze la emfuleni khona bengisazokufuna. Buka nje bahambe bayacela, hey awusithintise mfowethu. Hey bafowethu lapha emateksini eNewcastle. Bafowethu emateksini phela niyangizwa manawu bafowethu lapho. Uyabona sekukuphi. Balobethe dokotela mana usithintise. Dokotela usithintise. Ningathi-ke njalo ngihambe ngicoshe iy'gubhu. Lapha ngifakiswe ukuthi nje phela anti ngifuna ukuhambe ngiyisebenzise. Iy'gubhu lezi engiphakeja kuzo zikahle kakhulu futhi ngiyibeke kahle, ngiyibekela wena. And ebhuti yazi uma uyiphethe ila kuwe uyiphethe noma ungayifaka nje esikhwameni sakho lesi, the way ipackage ngakhona iphatheka kahle noma ungabe usetruckini. Uyabona futhi wena usetruckini wena mfowethu wena. Hayi suka. Ungakudibika etruckini kuvutha umlilo kuthiwa yefo ubuyaphi kanti wena. Uthi ubuye etruckini bathi hayi unamanga. Phela itruck